Khulu wena. Okwenziwa umkhulu ngokuthi uthatha umuntu omdala. Uthatha isithembu. Usuyayithembini-ke manje. Hawu mama, wena ngizomthanda Amanda othandwa mina senzo lezo ozothandwa wena emva kwakhe. Hayi. Angiyazi-ke leyo show, ngiyayishwama-ke leyo show. Benze njani? Uzokwenza, hayi. Ngicela uphume uye ngaphandle ukubona abantu. Baningi abontanga yakhe abahle. Baningi abantu ongabathola ngaphandle laphayana abazoba omakoti kumina. Ungangiletheli nje mina untanga yami. Sanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLungsta. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa-kena ake sisondele kunento afisa ukuyigonyuluka. Sawubona njani? Yebo sawubona sesinjani. Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli be-Black Life TV uzisho igama nesibongo. Sanibona Black Life TV, mina igama lami uSiboniso ngami kade. Usiboniso. Okay. Ilo uhlelo lwethu inkinga zomndeni. Suke sizohlambuluka. Iqala phi indaba yakho? Zingithini. Hayi qala ekuqaleni. Size sithole sila. La ngithola nomngani kama. Okay, yeah. Indaba yethu yaqala nje 2 years back uma wenza iphathi la ekhaya. Mina ngazibonela usisi ongemdala. Angazi nami ngangibuyele endaweni zami, ngibona usisi omuhle. Ngazazisa, wazazisa sazana, swela ngalolu suku sesiyazana nje kodwa umakazi. Ma, ngiyezwa ukuthi-ke na kwakuwusuku lephathi. So manje nina nathi nibonana nje. Nanishelana naniqomana. Konke kwakushesha. Konke kwakushesha. Kwakushesha nama ngikwazanga ukuyibamba. So wena uthola nini ukuthi umngani kama wakho? Ngithole 6 months back. 6 months back. Okay. Uyena beyo-attend iphathi ebeyi-organizer uma. Okay. Mengifika lapho ngihamba noma siyabonana naye. Kube nokuthula kodwa ngithi hayi. Asamtshela uma. Simfihlele sibuyele ngale ngasekitchen sithathe simfihlele uma. Manje ke sekunzima manje. So manje ngoba uthi kena umngani kama wakho, I'd like to think ukuthi kwi-age group yoma wakho. Yeah. So nyawodwa noma. Nyawodwa noma wakho. So uma wakho ke ucabanga ukuthi uzoyithatha kanjani le ndaba uzomtshela ukuthi wena ujola nelo? Uma uyathetha. Yeah. Angazi. Awazi. Angazi kodwa mina wathi ubaba indoda nendoda umayimele. So uzokwenza ubudoda la. But yini ake ngisho kanjani? Yini lekuphusha ukuthi ukena usungazubiza uBlack Life? Ingoba besisodwa bengekayizwe yona. Bengekayizwe nje kunzima futhi ukuthi ngiyenze ngingedwa. Ngcono ngibona abantu naye mhlawumbe uzokwazi ukuyibamba. And then iplan yenu ke ithini? What's the plan for i-future ngoba phela ngeke uhlukumeze uma wakho emoyeni kungekho plan. Njengoba nginibizile nje ingakho ezinye zezizathu lezo ngoba manje mina sengicabanga ukulobola. Ufuna ukulobola umngane kama wakho? Injalo. Wow. Okay. Now ngiya-understand why udinga usizo. Isuka phike leyo malobolana nisazana u2 years angithi? Hayi. Siwa la ithanda khona iphakela. So uthando lolu. Uthando. Sebengakusho abakushoyo kodwa nje lolu uthando. So uyabona ukuthi ikusasa likhona. Alikhona. Omunye umbuzo enginawo. Ngoba umngane wakho ama-siblings or iy'ngane zabangane ijwayele ukulingana. Unazi iy'ngane yena? Anangane. Oh akanangane. Anayo ingane. Okay, wena uyifuna ingane? Iyodwa i-right njengoba nami ngibe ngedwa nje
Kodwa nje empelweni ayi Awuyena umuntu. iwumsebenzi ngani. Iwumsebenzi. Iwumsebenzi. So usisi akanangane nge-choice noma inzalo vele akanayo. Lo ngingakwazi. Hawu. Fanele phela nikhuluma indaba ezibaluleke kangaka. Kuye kube nzima phela ngoba sithi uma ukuthi umdala ufuna sibe nayo izosenzela. No, manje engakaqhamuki ke. Uqinisile but ke yini le menza abe so special ke yena ke. Uhlukile nontanga bami. Awumchazi. Wenza yazi abanye besilisa bangathi mhlambe umuntu wesifazane wephupho. Kanti wenza yonke into mina engifisayo kumina. Okay. And anginayinkulumo ngaloko. Awungiphezulu 1 or 2 izinto azenzayo. Yabo lezi iminyaka yethu abantu besifazane abathanda ukwasha. Yena uyawasha. Oh, so ufuna washing machine. Ikuphi okunye? Uyaphela. Yeah. Siyalekelelana lapho nalapho uma ngenalutho uyakwazi ukungiboosta. Okay. And then ke ngicela ukubuza ubalansisa kanjani ke mawukuthi ke nani sendaweni eyodwa naye lo muntu noma wakho. Nibalansisa kanjani? Sibuye senze ngathi asazani. Oh, ubanye igama lomuntu wakho? Amanda. So nibuye nenze sengathandazana. Yeah. And then akafeel like wena khona into oyenzayo like mhlawumbe akafeel offended ukuthi uyamfihlela uma wakho yini ungamvezi kuma wakho. Kwesixoxe ngaloko kodwa ngibuye ngimtshele ukuthi isimo esikuso naye emazi uma uthi unjani. Ungayinkinga. Ngayinkinga. Yo, so uready ukuthi simlanda uma wakho uzomtshela udaba ukuthi umshado ususendlini and wena uyimisela ngokushada umngani wakhe. Uready? Angiready. Uready? Ngiyezela ke babuyela emakhaya uthi ke na uready ukuthi ke nalanda uma wakhe achazele ngalolu daba ukuthi ke na ufuna ukuyolobola hayi nomba ufuna ukulobola uAmanda umngani wakhe asemlanda mama. Ake sesibuyile babukeli beBlack Life TV sesimtholile uMakasiboniso nangu sesijoinile la. Sawona sisi. Yebo sanibona. Ninjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Igama lami ngulungista wa Black Life TV kuhlelo inkinga zomndeni la abantu besuke begonyuluka obehlambuluka khona. So simenywe umfana wakho la uSiboniso wasike na kunodaba afisa ukukhuluma nawe. But before ngimdedele ngicela ukwazi umfana onjani? Hayi nomfana olungile impela nje ulungile. Awathanda amantombazane. Ngawathanda amantombazane? Awathanda amantombazane umfana olungile nje uyihlalele ekhaya mama spoil. So abantu abafana bathanda amantombazane abalungile. Hayi Fanele ulungise impilo yakho kuqala. No qinisile. Ubone futhi umuntu ozokwazi ukuthi umthathe. No qinisile. Ngey'ngane zabantu. Uqinisile umluleke kahle impela. Awusho ke ingase kuthiwa nje uthi mama ngiyashada ngiyolobola ungazizwa kanjani? Hawu phela lapha ngingajabula impela nje ngabona ukuthi hayi cha usekhulile useyindoda ke manje bese efuna ukuthatha. Usuzokhulula umuzi. Hawu uzokhula umuzi. Uphi ubaba wakhe? Naye uyedwa. Ubaba wakhe uphi? Ndawonye noma? Hayi sekho ndawonye sengihlalela nomfana wami nje. So wamkhulisa wedwa? Ngamkhulisa nje ngedwa. Okay, hayi no siyabonga. Siboniso. Ngachazela umama wakho ususibizeleni. Mami. Yeah, fine. Wena ayi sengibonile into enhle. Hawu kuhle phela lokho mfana wami. Sengibonile into enhle. Kodwa manje nawe uyayazi. Ngiyayazi. Yayazi le nduku. Sondelene kakhulu nawe. Hayi usuyangidida ke manje mfana wami. Ubani loyo? Amanda. Yazi wavela kwaxapha amathumbu ke manje angisazi ukuthi ngizothini. Ngoba phela lo muntu nje umngani wami intanga yami lo umuntu ongakuzala wena. Impela.
Noma ngazi ngizoyithini imali ndoda uye nje. Besithi sokufihlela kodwa manje ngoba nakho sekumele kwenzeke lezi zinto. Mfana wami, asephelile namantombazane eminyango. Uzuze uthatha untanga yami nje umuntu ongakuzala. Aphelile amantombazane eminyango nje, obe emaningi kangaka amantombazane. Yini ekwenza ukuthi uzuze uthatha umngani wami uthi ufuna ukumenza umfazi umuntu ongangami? Lowo muntu uma ucabangeka akwazi ukuzalela iy'ngane njengoba enganayo ingane ngisho eyodwa kuyimanje. Mr. Luba naye soba nayo phela. Mina ngifuna kukhula umuzi wababa wakho, kukhula umuzi. Uyokhula. Uyazi ukuthi wangishiya ngedwa la, wangishiya nawe. Uzokhulisa kanjani umuzi? Angiboni ukuthi uyazala loya muntu. Angikuboni ukuthi uyazala loya muntu. Mama usukwazela lapho. Kuyimanje ungangami, kufanele ngabe useney'ngane, angithi? Kufanele ngabe uney'ngane. Phela naye uNkulunkulu akamuphi. Amuphi? Amuphi. Uzomupha ngoba nakho esejola nawe? Mhlawumbe. Hayi. Siboniso. Angazi ukuthi wenze okurongi-ke, okurongi bekade ngakulindele-ke this time. Uthanda linamnyaka nje. Aninamnyaka. Aninamnyaka. Uzokwenze njani lo muntu uma ukuthi angilethele abazukulu? Sisobona ukuya phambili. Makuya phambili, ikophi okuzoya phambili ngoba akufanele kuze kuye phambili. Wento efanele ukuyenze ukufuna abantu abangangawe ungilethele umuntu ngoba ngeke ngikwazi. Ngeke ngize ngikwazi nje ukuthi ngingathatha umuntu ongangami uzothi uzomenza umakoti wala ekhaya. Ihlazo. Ushiso phela ngizowenza lokho okwenziwe umkhulu wema. Okwenziwe umkhulu? Ngokuthi uthatha umuntu omdala. Uthatha isise. Isise. Usuyayithembini-ke manje. Hawu mama, wena ngizomthanda amanda othandwa mina senzo lezo ozothandwa wena emva kwakhe. Hayi. Angiyazi-ke leyo show, ngiyayishwama-ke leyo show. Kwenze njani? Uzokwenza, hayi. Ngicela uphume uye ngaphandle ukubona abantu. Baningi abontanga yakhe abahle. Baningi abantu ongabathola ngaphandle laphayana abazoba omakoti kumina. Ungangiletheli nje mina untanga yami. Ontanga bethu nje usho wena. Ngisakhulu ontanga bethu abekho omakoti ontanga bethu. Abekho. Wasucabanga ukuthi wena-ke thatha umuntu omdala wena. Thatha umuntu omdala. Uyayenza nje lento efanele. Yini yona yiphi? Ukuba umakoti lo kakusasa. Umakoti untanga yami. Mina fanele ngimthathe njengomakoti, umngani wami. Okuwesiko umngani wami, mina fanele ngimthathe njengomakoti wami manje. Uphela lo Amanda. Awuzanga ngani naye la? Emsebenzini phela yena, ngithi uyasebenza le msebenzini. Angithi bekufanele uze naye la. Awuzanga ngani naye la? Uyakusaba phela yena. Uyangisaba, fanele ngisabe. Fanele angisabe ngoba ihlazo leli. Yabo nje lo ngilethela lona mina ihlazo. Nokuba uzophinda uzongiletha ko TV. Uma uzongiletha ko TV. Ubiza uma wakho ngesiqhaga? Isiqhaga. Isiqhaga yena ubaphethe nje. So uyashaya? Njengoba bethetha nje nolaka kanje manje. So wazi ngani to safe ngikwazi ukuthi ngavumela untanga yami mina sisi. Ukuthi azongena emzini wami athi umakoti wakwami. Angeke ngikwazi. Senibe bangani isikhathi singadani no Amanda? Sidi isikhathi. So manje uzizwa kanjani ukuthi ngani uAmanda usebona indoda enganeni yakho? Ileyo nto ke vele ingibilise ngaphakathi, ingibilise ngaphakathi ongconto ukhona la. Mhlawumbe ngabe kwenzeke enye into kwamakhamera lawa mhlawumbe ngabayawo kuyimanje. Ngiyamuzwa. Ngoba nje ngeke ngize ngingena indaba ukuthi engabe umakoti wami emdalanga kungangami phela lo muntu. Uthi ufuna ukuyomlobola. Ubuphi ubuhle azongilethela bona mina? Angithi uyedwa yena. Fanele ngabe ungilethela umuntu ozokwazi ukuthi angizalela abanye abazukulu ngibe ugogo wanda umndeni. Uyezwa Sibonisa? Umdali mengiphili ukuthi uyanda umndeni. Njengoba mina wangithola ngingedwa ke nje ukuthi mina mhlawumbe mengangiphanga wayona konje njani. Akwazi ukuthi uNkulunkulu angangiphi ingane eyodwa mase wena engakuphi ingane.
Ngiyathandaza mina ngiyasonta. So manje isiboniso ngoba uthi ufuna ukulobola ubucabanga ukuya khona nini? Njengoba nonyaka usuka kanjena nje. uDisemba nje bengiziwe no-rice impela. uDisemba. uDisemba lo siyabona. Wesiboniso. Ufuna ungibulalisa ke wena, ufuna ungibulala ngeBP, ufuna inyuke. Ufuna inyuke iBP yami ngiyifeke mina. Ngeke uzufe mama uzosheshe uyivume lento ngoba egcineni ngiyaziyenze ngeke iyendawo izohlezi kanje nomalume sebeyazi. Sebeyazi omalume. Wabatshena ukuthi ubani lo ufuna umlobola. Yilo Noma uvele wathi nje wena khona intombi ufuna ukuyilobola abazi nokuthi yibe yona yiphi intombi. Umalume omncane wazi. Umalume omncane vele loyo isikhohlakali. Ungangitshela nje ngaloyo ngoba vele uyisikhohlakali loyo. So manje uAmanda ke useka wakhuluma ukuthi khona umuntu ambonayo nikhuluma naye. Uke wayiphatha ngamjabulela. Kodwa manje angizange ngize ngazi ukuthi ingane yami kanti. Kuyimanje nje inhliziyo iyabila. Iyabila. Mangizwa lento iyabila inhliziyo. Angazi nokuthi into engizoyithini le. Nokufanele so siboniso. Shuthi ke na at the end of the day ngobe uzokuthathela wakho unkosikazi aphinda athathe noAmanda. uAmanda uyazi ukuthi ke na une option yesithembu ngoba uthi uzokwenza into enziwe umkhulu wakho okusho ukuthi into oyicabangayo leyo. Into sayixoxa le ngoba phela naye sesiconsiderisha iminyaka yakhe uyabona. Yo. Uyayivuma leyo nto. Uyayivuma. So uzophithizela ekitchen lama wakho. Makuthiwa kufika omakoti kunomcimbi uyena uzozazophithiza lapha ekitchen lama wakho. Phela isinto sisho njalo noma uyazi ngiyazi asiphikise isinto. Yo. Yazi unginyusela ngeBP. Bazothi nje omakhelwane. Omakhelwane vele abasenze lutho nje vele. Emndenini ke kuzothiwa nemndenini. Awulabo basibhekile nje obasiphila ngomalume nje kuyimanje. Sizo umalume angisibona basibhekile manje. Umalume bebesiza ibona okuright. So kuzokwenziwa kanjani ke ngoba uyamuza ukuthi usabathe umqhamuka ngapha nangapha. Unayo impendulo kusho ukuthi useyicabangisisile lento ukuthi uyayenza ngempela. Hayi mayenziwe yenza yedwa ngoba angingeni. Uzomxosha yini la ekhaya? Memshada lo afuna ukumshada. Lo Amanda afuna ukumshada. Hayi kodwa la endlini. Hayi la ekhaya. Angifune Amanda la. Okusho ngeke ngize ngiphambane mina nontanga yami la ngithi umakoti wami cha never. Nomngani benu ke sho phela kuyimanje kuphelile. Kuyimanje kuphelile ngoba mengike ngambona angazi ukuthi uNkulunkulu angisize. Ungamshayi phela ngoba phela uzobusuyenza vele into elindelo siboniso. Angazi kokwenzakalani sisi. Angazi kokwenzakalani nje vele. Ngoba iyangicika lento, iyangicika. Angifuni uqamba amanga iyangicika. Yo. uAmanda umthanda leyo ndlela ukuthi ke uzubiza wakho ngesiqhwaga. Uthanduzana sisi njengoba bengishilo kuqala. But uyazi ukuthi uma wakho uyena umuntu ongasoze wakulahla. Kunjalo. Nami bengilindele ukuthi uzomamiyela ngoba umuntu azwana nami mhlawumbe uzobona ngangconywana yena. Ngoba naye uhlezi ekhuluma kahle ngaye ethi umngane akamkhonzile amthandayo. Shuthi iphutha la ukuthi bekhuluma kahle ngaye kuwena. Futhi ngaba nalo iphutha nalelo lifela nezelela phe wamaphutha senzakalayo vele. But ke I think imnika ithuba kayi ukukhuluma kwami kahle ngaye. Akusho ukuthi sekufanele abe umakoti wala ekhaya. Ngikhuluma kahle ngayo ngomngani bethu. Manje mase uzobona ukuthi wena sekufanele ube indoda kuyena. Leyo nto yophela phakathi kwami naye. Shuthi akayicabanganga yonke leyo nto ukuthi umngani bethu obungaka kophela ngenxa yenu nobabuli nina nicabanganga nje lutho ngami ke. Niqala nje lento yena nizange ngize nicabange ngami. Asifihlele vele. Ngingawuthi sikucabanga sesikucabanga manje ngoba manje siyele emaphethelweni sekumele kufasife.
Kufasa ifindo ongazange ngize ngiyazi ngoba phela mhlawumbe kube ngayazi ekuqaleni lento mhlawumbe ngangizoyivimba. Uthanda lunqanda. Alinqandi uthanda. Uthanda lunqanda. Angithi nawe wahlala nobaba waze wayonka. Hayi ke mfana wami. Mawukuthi uyamshada kukwena. Uyamshada kodwa hayi la ekhaya angimdingi nje emagcekeni ala ekhaya. Angimudingi. Uzoba umakoti wakuphi mengazange Owakho angisho ushilo uzothi uthi owakho. Mina usazongifunela owami. Ayithe ufuna uthatha isithembu. Owakho ke lowo makoti akusena owami. Ngoba ngisho ngabe kuthiwa uyafa mina ngisoze ngaye emgcwabeni wakhe. Angisoze. Okwami ade kusihlanganisile mina naye kuphelile manje. Okufanele ukwazi lokho. Ngenza imisebenzi la angimdingi. Yonke into eyenziwa la ekhaya angimdingi yena. Wena ungeza ke mothanda. Ngoba uyikhethela isalikwazi esingangami. Shuthi all along mayifikile ekhwishiza nini ngike ngazwa ethi ke neke nabe nayiphathi. Shuthi yena bekhwishiza okwamakoti. Shuthi phela beseqala khona ukuba umakoti mina ngingazi. Ucabanga ukuthi umngani uyakusiza. Ngithi umngani mina uyangisiza hayi kanti usokhokhobela umfana wami. Angazi mina usewumakhokhoba. Wangimangaza ke siboniso. Injalo mama achithekile. Hayi kushuthi ke mfana ngoba owakho lo makoti ngoba mina ngeke ngikwazi ukuthi ngathatha umuntu ongangami ngimfake emagcekeni ala ekhaya ngithi umakoti. Ngoba Ngeke ngize ngikwazi. Mudala lo muntu first of all. Ube umngani nami right bese right naye. Kodwa mase uzobona indoda enganeni yami lokho ngeke uze kwazi ukuthi sibe right naye. Ngeke uze kwazi. Yabo. Manje ngeke ngikwazi futhi ukuphinde ngimamukele azophithiza la emagcekeni wami. Ngeke ngikwazi. Uzophithiza sami. Ngeke ngize ngikwazi. Wena thatha umakoti wakhe ayitho wakho. Hambe nokwakho umuzi lapha enakha khona umuzi angimdingi la ekhaya ngisho aba ngishonile ngifile angimdingi la ekhaya ukuthi azokotiza la ekhaya ngoba akusiyena owami. Mina fanele ungifunele owami njengobusho ozowazi azokotiza la ekhaya. Emva kwaloyo mase kuyima wamukele wamandla. Ngeke ngize ngimamukele lo. Ngeke anginaso nje isikhathi sokumamukela anginayo inhliziyo yokumamukela. Ukwazi ukwamukela luthando wena luthando mina ungamamukeli oduthi la ekhaya futhi egcineni. Angithi uyasho ukuthi othando wena. Kulungile amukela yena lo othando yena. Mina uzongilethela owami ngithi usho njalo. Ngimamukele la egcekeni phela. Mbeke egcekeni labani? Labani? Leli lakho nobaba. Ngeke ukwenze lokho. Ngeke ukwenze lokho. Enenjani ngekhaya elikhulu. Hamba wakho umuzi ayithi wena usuyindoda wena ukwazi ukuthatha ogogo igogwane. Hamba kokwenza umuzi. Hlala nesigogwane sakho lapho. Hayi la emagcekeni ala ekhaya. Masuthi lo munye umakoti uthi yangifuna uzohlala naye la. Yebo ngizohlala naye. Angithi owami. Ngizohlala naye. Uzoza ukuzomvashela uphinde lesigogwaneni sakho. Ngoba lesigogwane sakho ngeke singinike ingane mina. Mina ngifuna abazukulu. Wanesho engakuthi ngiyeza nginike ingane. Unaye yodwa ke manje sikhulume manje kunaye yodwa. Akamuphi phela uNkulunkulu. Muphi uNkulunkulu? Amuphi. Hawu. Kwanzima kokwakhe esezothola ingane ese-over 40. Sezokwazi ukuthola ingane ngawe. Kungenzeka. Ayikho into enjengaleyo. Ayikho into mhlawumbe ngangitholela isidalwa ke mhlawumbe ke mhlawumbe. Iyona into oyifunayo le. Iyona into oyifunayo. Vele musu over 40 kuyenzeka ukuthi mawuthola ingane uthola isidalwa. Hawu. Amathuba mangakanani? Mangakanani amathuba? Maningi amathuba okwenzeka lokho. If uyayithola ingane. Ngeke ukuthi una 53 wena uzofuna ukuzala nje ingane enormal. Isikhathi sedlulile sokuthi uthola ingane enormal. Sidlulile sakhe. Una 53 Amanda? Na 53. Wena uneminyaka ngakho? Yeah, iminyaka ensholozo sisi. Okay ke for interest sake unomnyaka ngakho? No 26. No 26. Okay. Yayibona igap lapho sisi. So uzizwa kanjani ngoba usumtshelela uma wakho angithi ugonyulukile?
Yakona mina ngikhululekile noma enenganeme-ke ibhodla njengebhubesi ayilo. Kodwa-ke ngoba-ke Uma wakho ibhubesi uqala wambiza ngesiqhwaga manje useyibhubesi. awuyazazi igama lakhe ngisho nakubo le emakhaya bambiza ngebhubesi ngoba vele ukhulekile ibhubesi. Manje efanele amukele yonke into noma engavumelani naye. Phela mina njengomntwana wakhe kumele angizwele njengoba ngizala ngedwa. Awumnike-ke naye-ke isikhathi. Angithi niyenzile lento yenu no-Amanda ninesikhathi. So mnike-ke naye isikhathi ayiprocesse lento. Uma ukuthi uhlangana nayo Amanda banikeza namaqupha ngoba umbiza ngebhubesi. Akumnike naye ayibhodleke lento. Angiboni ukuthi bazohlangana, ngeke baze bahlangana. Awusho ngeni ukuthi basebenza ndawonye? Basebenza ndawonye bekunamicimbi emikhulu. Makunomcimbi Uba omkhulu. namagigi akhe, omunye abe namagigi akhe. Oh, bayayisebenza. Bayisebenza. Oh, hayi. Bathi-ke at least usukhulumela iqiniso uma wakho useyazi ukuthi umiphi no-Amanda nawe. Ngiyasaba isilima phakathi kwenu. Yeah. Bathi-ke muphe naye ithuba ukuthi aphefumule. Angimnikeza wona isikhathi kodwa nje ukuthi ngeke u-Amanda ayi. Uthi akamyeke u-Amanda. Akamlande lo Amanda. Nje sikhulume. Ngoba ngiyabona ukuthi uyazi nje uyasebenza. Uyasebenza phela ikhona i-off. Ikhona i-off. Ngoba ngifuna ukumuza ukuthi ngampela wayade ecabangeni ngampela. Mhla wahlisa ulaka-ke mhlawumbe uzofika ngoba okwamanje ubusana ulaka kanje angiboni. Ngeke afike. Ngiyafika. Hayi uyayafike nje uma ngimbiza. Phela njengamanje Zombiza mina. Njengamanje udiniwe and futhi sengiyitshelile naye ngitshelile futhi isihlukana kuthanga ukuthi namhlanje ngenzeka ngitshele. Mesiphuma nje la ngiyamfonela ngiyamtshela ukuthi sengitshelile. Eke umtshene futhi ukuthi ngithe ngiyadinga ukumbona. Yeah. Uzombona wena umoya masiwehlile wona. Mesiwehlile. Mesiwehlile. Mhlambe uzokhuphuka ngaye isikhathi ngimbona ngeke uzuwazi. Mhlambe ungakhuphuka ngaye isikhathi ngimbona. Ngehlo kwamanje mhlambe ungakhuphuka ngaye isikhathi ngimbona. Ngobe ngikhona. Uzobe ukhona. Ngobe ngikhona. Hayi, I think ingcono lokho ukuthi-ke na ufike nibe bawu-3 nikhulume le ndaba. Uyabo? Mhlambe obese eshintshe nengqondo masembona. Kwazi ba. Asazi. Yo, niyayizwela-ke lana uSiboniso uthi-ke na yena uhamba nomngani kama wakhe uthi akayishintshe ingqondo. So okubalekile uthi uSiboniso la khona uthando nendlela ikhona iminyaka ayisho lutho. uNkulunkulu mayifuna ukubabusisa ngeingane uzobanikeza izingane. Siyabonga kakhulu ku Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe.